Ngamalunga omphakathi wasePlant kwaBhadaza kwesakabiyela. Sihlangene lana namhlanje ngesimo sokuzolwisana nobugebengu obenzakala endaweni yasePlant. Mangabala nje iy'ndawo zakoPlant, uMakhasaneni, Njomelwane, uNdevu. Sinenkinga la bhuti wami kusukela ngesikhathi se-COVID besilokhu sihlaselwa amaphara entshontsha egqekeza, siwabiza amaphoyisa afike babophe. Emveni kwalokho kungabibikho ukulandelela kwabaseshi ukuthi sikwazi ukuzovela enkantolo sibabone abasolwa sebekhishiwe sebengaphandle. Kwaya ngokuya kwaqhubeka, njengamanje into ibisiyenzeka kangangokuba ngoba umphakathi uthi ukuthela ugcwele la nje ngaphandle, bese singenelwa ebusuku ngey'bhamu. Sizovuswa zigebengu zisifuna imali, abaney'tolo bayagqekezelwa, abanokudla bayagqekezelwa bekhunjwa ngey'bhamu. Ukhishwe kwenye indlu, usuhambe uyongqongqoza kwenye indlu ukhunjwe ngesibhamu. Amadoda mhlawumbe abefika nje la ko-5 or 6 ekhumbe ngebhamu ethatha imali, athathe amafoni, athathe ama-T_V, athathe ukudla. Kangangokuba kuze kwagcina kungenelwa nasey'mbuzini nasey'nkomeni zobaba emakhaya. Akusekho mbuzi, akusekho nkomo. So kwakhona amalungu omphakathi amathathu ambamba lo oyedwa amshaya, wakhomba izinto, wabala nabantu abeganga nabo, waphunyuka wabaleka. Mayebaleka uma esecingwa ngoba umuntu vele ube nezitho ey'ningi ubeganga ey'ndaweni ey'ningi. Uma esetholakala, watholakala sekuwumuntu oseshonile. Kwagcina kuvalelwa laba bafowethu laba abathathu ngento abangayenzanga. Njengamanje ngoba sila enkantolo bekade sizile na-last week Monday, kufuneke befake isicelo sebheyili kunalokho ukuthi benikezwe ibheyili bathuthwe amanye amacala ngaphezulu. Namhlanje njengoba kumhla ka-2 sibuyile futhi size enkantolo sizolala isicelo sebheyili ukuthi basithola yini noma cha. Esikutholayo ngaphakathi sithola ukuthi ummeli wabo kuthiwa akekho uyagula ababuye mhla sifike siwumphakathi sifike sibabophe. Uma sibabopha inkantolo bona ikhetha ukubadedela. So sesiyabona ukuthi kushuthi kahle kahle umthetho wase-South Africa uvuna iy'gebengu. So sesithi nathi asiphume sizolwela abafowethu ukuthi bekhishwe, ngoba okwamanje basangabasolwa. Sizolokhu sibuyile nje siwumphakathi ngeke size siphele amandla, solokhu nje sibuyile. Manje bhuti wami bengizocela wonke umuntu oyisakhamuzi sase-Main Mall ngoba lento ayigcini ngokwenzeka emakhaya kuphela, ngisho nakoYanguye nakwezinye iy'ndawo kuyakhalwa ngabo ubugebengu lobu. Even nakhona la e-Main Mall edrobheni kuyakhalwa ngobugebengu. Esizokucela ukuthi mhla ka-8 abazophumelela bazosifica sikhona la enkantolo ngaphandle ngo-8 ekuseni sobe sesikhona siwumphakathi wasePlant.